Drip me kule manzini kakas. Awuhlangana Zuzu. Yeah, ngiyakuzwa. Yeah, mfana nje ubhuti phakela umthakathi nje anganginiki intelezi nje mfana nami Ufuna umcinga ngude. mfethu. Kahle kahle i-date isini, i-due date, i-deadline. Yeah, I-deadline showcase. So nina hambani before i-date ningathi nizohamba ngazi i-date. Yabo lapho ke vele izobe nje. Yeah. Owesithula, uthela Iyo le mpandla besikhuluma ngayo le. Umzulu ke. Bandla yomzulu ke le guy. Ngasho ukuthi kuqala i-English ukuzizwa. Yeah, qala 3 2 1 action. Kusekhamba kanjani lapho mfethu? Hola poison, bathini? Grand. Angimnandi wena? Hayi ngale kwinkinga fresh. Leya le inkinga mfethu. Sibonge mfethu kumajita mfethu la behind yabo Razo. Shout out. Kuhle mfethu. Bungani lapho. Correct ndoda. Ya chawa mfethu. Asichazele abantu ndoda uchawa usuka kuphi? Mina ngikwazi ngochawa phela. Sure mfethu uchawa lona. Otherwise abaningi bambiza ngo Mr Benz. Ya ngisuka eNewcastle phansi khona osizweni. Sure mfethu. Ya nama bangangazi guys ngisuka khona lapha eNewcastle phansi khona osizweni eKitKat la ngiphoze khona bafethu. Welele kwabaziyo. Sure mfethu. Now lisine ndoda. Kuzodlala iWorld Cup futhi uthini? Hey squad. Second game angisikami. Sure mfethu. Hey squad sethu lesi. Hayi sobona ngawo lesine. Uthi coach sethe kanjani wena mhlamba? Ucoach wethu yabo Competitive formation ebesethi line up ya last match. Ngisho nje ukuthi angakhipha ngingathi akakhipha ubani bani. Ake ngithi mhlambe akafake obani laba engabafakanga before. Ibekise ngoapolice actually lama players la substitute second half yini if I'm not mistaken. Maye ngawaqalisa line up hayi mhlambe khona okungenzeka mhlambe first half singalithola lelo goal noma lawo magoli amabili. Mfuke engazange angene phela lapho. Ya umfuke ngiphela ke naye ke phela sengangena. And mina ngokubuka kwami yakhumbula iWorld Cup ya launch mfethu ukuze ulaunch nje mfethu abukwe izwe lonke ngoba esehamba idlalela amazwe. Waqhama kuWorld Cup le yamtshita makukhumbula kahle. And futhi wayesasemncane ke futhi. Ubani ke compared to la majita lapho kumele ahamba e-state mfethu. Uyena umfuke. Hayi lamhlanela yabo nje mengamnika igame time untwana bakukhombisa ukuthi yena uphetheni mfethu ngiyakutshela mina. Kancane amathuba le yantwana kaningabi phoza. Kabi angeke ngiblame abadlali angeke ngiblame mhlawumbe ama assistant coaches ngiblame nje yena ucoach because nguye vele ophethe team showcase. So bonke labantu vele bazwa ngayo and bezwa ngayo futhi. Sure. Ya ngisho nje ngithi nje ashintshe nje i-formation ne-line up lapho. Hayi ngiyakuzwa mfethu. Sobona ngawo lesine mfethu otherwise nami ngiyayithanda iSouth Africa mfethu ngiyafisa idlule. Hayi sibasemzansi bafethu stay tuned lapho. Nami ngiyafisa idlule. 6 PM think. Yeah, I think it was 6 PM. Yeah, idlala ngo-6 South Africa. Yeah, sure. Hayi ngibhekile le game. Actually wonke umzansi for sure ibhekile. Sure. Khona si on bafethu haya si supporteni. Ya ngabe nami ngigqokile le jersey manje i-girlfriend yami ngithi. Alibona le jersey le inkulumayo. Hey ndoda, kumele uthenge phela. Nje ngabe ngiligqokile yabo. Yeah, manje kodwa akusenani bafethu. Otherwise nje ngiyayirepresenta ngum South African. Yeah. Supportani wena mfethu. Yeah. Ama clubs. Yeah. Hayi mina ngikhosi bafethu. Ikhosi for life abafana bokuthula noxolo. Jabulile nje ngoba ucross engenile lapha. Hayi showcase sibonge kakhulu kodwa nje ngihlaza nje ukuthi uPeter sabazange besamthatha. Kodwa akusena nkinga ngoba phela nathi siyavela lapho nalapho. Yeah mfethu hayi kuhle lokho mfethu. Hayi otherwise wena hamba usupportani ngagcina usupportani vele ungazi. Ngapha kwibhakaniya mfethu. Uthome Njeri kahle lo siyabangana uyabona. Hayi asazi ngibuye nangejezi elisho ubonile mina. Awulele niqoqelekile isizini ngejezi elisho. La jezi phela leliyana usho lipho omabili futhi la ama jezi. I-home ne-away ngikhiphe 2 phela mina. Yeah bese kuba khona leli kuthiwa yini classic. Yeah. Nalo liyana ni yabona nje i-design yenu nje. Ngasho ngithi
nilithathe kule design no thina sponsor sethu phela sponsor Adidas thina sponsor Adidas yeah ngeke wazi mfethu yeah ngeke ngazi kodwa ke nje ayingasho nje ngithi hayi siyanibongela kakhulu bafethu otherwise nje noma thiwa sixoxana mina nawe nje mayelana nezinto zebhola kanje ayibo wazi ukuthi angeke sizwane ke uyazi uyibhakabhaka ngikho izoqala phela isizini ndoda uthini wena ubani oyithathayo next season hayi yasiphoqa kumele kube yithi uthenge bani angithi phela thina siseduze nana ngithi sise Orlando ne yeah sise GP kahle indaweni eyi-1 yeah nayi lokhunjana iSundowns yakuhluke nje amalokishi but mayingasekho le Pretoria ayisuke kude phela isithathwe iSundowns isikhathi eside cishe 8 or 9 times kulandelana yeah but mayisila iduze kwenayi nathi sangayithola especially ngoba sahlala nje kunumber ku position 3 last season akufananga sikhona M1080 iCAF kusikhona Confederations yeah nizobuya yini khona noma kusamele nithenga abantu nigrand ngalabadlali nawo sithenga inkinga ukuthi naye nje ucoach wethu angithi phela thina besinale inkinga le ukuthi ocoach babili yabo basebenzisana besinayo nje uqondisi lo head coach sure okay so nje ngakujabulela ukuthi mhlawumbe sigcine simthola ucoach ozoba uyedwa vele yes yeah abadlalini because mina phela nginakuyibuka iChiefs mfethu hayi nami ngiyayibuka iPirates kusamele ithenge iChiefs mfethu iChiefs ngathi ayithengi mfethu iChiefs ngisho mina ukuthi stintsha yabo because imali ikhona noma bethenga bayathenga bebe abadlali ebenchini abafaki kanti abanike game time yeah sure game time bekwazi ukuthi bengene beyibonakalise yabo njengomfundo nje umabhalana mfethu show ayile Antwana iyagxoba le Antwana ngiyayazi le yafuthi eyindoda ayifuni ke Pirates indoda ngiyayazi angayibona kusukela kudala esadlalela edlalela yona ikhosi engale kwi DDC wani ngascout ku DDC yenu mfethu because thina sibalandile oslebe mfethu oluthuli kade sibenquma mfethu kanti sibanquma ngama DDC mina ngazi Brian but ngisho nje ngithi yabona ama assistants akhona lapha yana even uMtawunga yibo laba abaphethe phela ikhosi kahle so yibo aba in control yabo ngazo zonke lezi zinto so nje I wouldn't say much about wazi le amchita Chiefs it doesn't care about us akhumbula leyo nto ndoda saphoxeka singabalandeli yazi khona le gama sebesibiza ngalo manje ngingafuni nokulisho olamthu yeah ngiyabona angifuni ukulisho ngoba uthi awufuni nokulisho ujike uyalisha mfethu hayi ungasazi abantu banjani mfethu hayi uthi olamthuthu vele mfethu kusamele bayimisene mfethu kusamele bayimisene sizoyiqala ngamandla ngithola igama elisha nje sirapula mthuthu yabo yeah vela straight akufuneka lokho hayi kuyobonakala lokuyimisela phela mfethu hayi kabi yeah vele yeah showcase into nje kanjalo vele cha nami ngiyafisa mfethu ukuthi nithathe ibhethu nagcina nini vele sekuneminyaka phakazi lami hayi ukuthi ngiyachoma mzana oba nakho ngifave iPirates hayi mfethu nami ngisakhumbula but nje isikhathi sesihambile sona kodwa ke hayi engakusho nje ukuthi hayi emakhosini sibe nokuthula noxolo sikhona siyabuya wathi ngibuze nakho kokugcina mhlambe nje kule World Cup edlalayo manje wena uhamba na iP3 cela ungikhethele nje top 3 yakho top 3 countries yokuqala ngabala iGermany number 2 ngibala iBelgium number 3 ezase Paris eFrance bafethu baphethe lapho abo banisho lentwana lena amehla amakhulu le Osman Dembele France Germany and Belgium okay hayi ngiyakuzwa mfethu okay so nithini top 3 yakho la mfethu top 3 yami mina ngiyayifaka iSpain alentwana incane le idlala number 10 uyamali yeah mfethu ngiyifaka iGermany showcase le string athi yini mfethu ufuna ukubala vele lawa athoka kinga sekunama favorite player emphakathi mangiyabuka ukuthi yabo yeah kodwa history mfethu mina ngahamba na iFrance yeah iFrance showcase mfethu uqondile yeah mfethu ayakuthusi mfethu yabo
uthini ngale game le yelokhunjana la eSpain cishe bedlala izolo abedlala izolo ubonile leya goalkeeper leya goalkeeper bevimbele lo bekuyini Cooper yini Cape Verde yeah Cape Verde la goalkeeper una 40 iminyaka Nokubona nje bethi Cape Verde yethu lapha ku TikTok na ku Facebook ku social media nje yazi ngidide ukuthi baqonda ukuthi mina ngithuso umnyaka nalento abeyenza izolo leya goalkeeper ukuthi le game angizange sayibuka ngisamile uyibuka boy yabona nje abebebhejile nje ngithi sorry bafethu ish ubhetswe yazi cabanga ipage lakhe lisuke kuma K yabona izolo nje kanini phoke uyibambile futhi mfethu yabo mangabuka le ama highlight uzobuya uzongivumela nawe mfethu leya goalkeeper una 40 boys akafuni man of the match hey not udinaye bonke oFerran Torres captain or rivele ukuthi noma usemdala nginakanga ke kakhulu sure but nje naye badinayile mawuthi uyabheka ku Instagram page lakhe lasuka ku akazibeli kubani kodwa K avelela athi meet beli close 2 million below club like 100k maybe into kanje 140 150 to 200k lasuka ngale match ayizolo nje seqeda kuba man of the match wonke umuntu amsho nje uvele wayomsesha mfethu yabo leya goalkeeper fan ayishayile ke mos I hope babonile no Williams ukumele bayimisele Williams indoda squadini bafethu Williams ngasiphothi ndoda nisuke kulo number 4 lo sifuna number 2 noma number 3 then kwi next game kahle sifuna ama wins ku wonke lama games asete ama wins sokwazi ukuthi sibe safe sibuye nayo le ndebe le sayilaleli lento yangizwe le yathi ayi labafana bebethunya ukuthi beyodlala bosheshe babuye bazoxoshwa ngale kuthiwa bahambe nabo leyo nto leyo bafethu asiyifuni angungizwe uthini wena ngongizwe nophakela umthakathi vele hey lento yala right yona i-right wrong kodwa mina ngithi right game iqala right i-right face mina bona bahamba nami ngiyavuma ukuthi abahambe vele but mina ngizwe ngathi sekuhamba bonke ke phela onephepha alright ona yonke into ivisa whatsoever nonganawo veleka kahamba kodwa nje ngokwazi kwami nangokulandela social media lapha no King Zoso nawo bonke labo bathi nje kahle sekuhamba kwasana onephepha onganaphepha bayahamba abantu angazi noma kuyiqiniso yini lokho hey samele siseshe kahle mfethu kona bahambe mfethu nami ngisho njalo hayi abahambe asisho kabi bafethu hamba nje ningashaya le date ngoba hey ama video ya trend afethu babulala ingane badayisela ingane labantu fethu into expire ngamabomu man bayabheda sebephela irevenge einganeni yabo ngoba thina sihlakaniphile phela sosheshe sibone hayi bayabheda yabo abahambe for lokho ke side la medithi kuyabheda lento le cause yabo even nale kwamanye ama countries fethu ngibekise ngawo ake ngibekise nje ngalawa nje ayingiwathandayo yabo lawa nje grand vele ko US kanje yabo yeah so ngiyacabanga nale mhlawumbe bengagcine beyenza lento lesiyenzayo nathi ngapha ukuthi ongasiwa lawo eforeigner akahamba buyele ku mfethu ngale mina ngikutshele mfethu mawungaya ngale uyovakasha uzofika uqondini lokho engikutshela kona angeke ufike ngalo ngomkhulu vela ngeke qala lokho because okokuqala ukuthi uzeleni uzokuchaza lokho ukuthi uhamba nini uzokuchaza lokho bazokulanda futhi noma usunga manje uyabona ukuthi sihluke kanjani ke thina nalezo zinto manje thina ngapha phela yazi ezinye izinto nalama politician ethu ke nawo mfethu buye kwenzeka ngokunye kwenzeka ngapha bafethu hey yabo lento ideep nje mfethu yabo ayikushubile mina ngazi ngempela ukuthi into ezothiwani le but nabahambe mfethu hayi abahambe yeah and niselele amalanga u14 bafethu and kule 14 ake sithi nje mhlambe i10 days kulo 4 days nje bakshana impahla zenu nihambeni bafethu hayi kabi namfana nje ubhuthphakela umthakathi nje anganginika intelezi nje fana nami ngizobe ngikhona kinga ngikude hey mfethu angifuna ukuncinda nami hayi so besikhona nathi sikhuphula ama power mfethu sovela lapha ukuthi phela yazi abantu basuke bebaningi yabo inganana lento ayiqalwa nje yabona la nje bayazenzela oMike mfethu ngabe nabo bayibiza nangamagama phela sinabo abantu abangasebenzi ungalibona apho eIndia noma mfethu lokho kufika lokho ayibiza usamkelo hawu ayibiza usamkelo abango samkelo ke bathidi ke hawu samkelo mfethu samkelo uthini lapho beyibiza ngawe ndoda usuyibizwa ngoduba hawu uduba wakaduba uze
Fake nesiphandla umuntu. Bafana neziphandla phela laba mfethu benza noma yini. Omunye umthole ekseni edlala umaskandi. Bingelela nangesizulu okwenza. Ubani yebo ngibingelela ngezulu sesaziqondile. Akutshele ngoshaka. Uyambona futhi uyamazi ukuthi hayi lo akusiwa la. Uzokutshela ngosha. Angithi phela manje sifuna bafuna behamba, sifuna behamba ngithi. Bona bafuni ekseni sebedlala umaskandi khona nje bedlala my friend. Usewazi wonke ayibamba ialbum elidala la menzi but leya ngoma iyashisa. Usedlala umaskandi asajampa izini ukuthi umZulu selingishise kakhulu emunye ngeke ngamhleka ugundene einwele ngicabanga uvele impandla because akafuni ijump yabo aphela bezulu vele thanda impandla umZulu wangempela ugunda impandla guys lento yini omafedi le bahambe ku late manje ayi ku late nathi hleli nje guys asisebenzi nje mfethu yibo labantu laba shuthi khona omunye ke ngale yabo maqhubeka lento lethe yabahamba angithi manje yabazi nabo babeka ama container la emzini abantu yeah siyakwazi ukuthi siyokweleta yabo amashode sure vele so manje le enye ithi ayiyona istory izosithatha isami le story lezi ngithi mina sakho kanjani angithi lo uyahamba usiyachaza phela uyahamba lo gibela ngwenya buyela ekhaya yabo uzosala necontainer nestory lokushuthi nje vele nje lokho kulapha nje okwakhe konke yabo sengiyayibuza ukuthi kanjani manje kodwa nami ngiyamvumela because nami kuthiwa mhlambe beyikhona icontainer ekhaya hayi bengathi yazini yami le ya mayihamba nje gede mfethu icontainer yami ngiqhubeka nebusiness mhlambe sengenza okuhlukile kunalokho ebekudayisa yabo wena ungavuma yini wena ukuthi kushiya icontainer nje uhamba uyilengela nempahla zakho ngeke uyifake lapha ebhasini icontainer phela hamba ngamabhasi labantu manje ngiqasha umkhumbi mina phela awu kanjani ngiqasha umkhumbi wafika ngengwenya so fonelana sinop phela abantu bafika ngengwenya labantu yabo beyibambela ngazi ngayiphi indlela obafaka intambo ngazi bese abangengwenya ngo2002 wena bese isangasavayo iyabona ngathi babeka ikhuna ngithi ihamba ilandela ikhuni laphelele la ikhuni ngazi bafaka something lo beyigabisela yes direction mawuthi yangapha mawuthi ke sho manje ngiyayibuka ukuthi ayingeke vele uzukhona ukuhamba necontainer le ayinconisali kona banemali bayikhandile imali lapha banemali khona bayikhandile phambi kwethu khona abawise mfethu abakwazi ukuthi begqoke lelo teki noma lelo phaca iminyaka leso skip yabo abashintshi le ndwangu zabo lezi sho ukuthi mayithola imali thumela ekhaya thola imali uthumele ekhaya thola imali uthumele ekhaya abanye bahlakaniphile ke ndoda bathenga la bahambisele ababheda kakhulu ngama states lapha kuthiwa ama Nigerians awaspani like mhlambe yaxova shaya izindlu yabo iconstruction noma dayisa amabhavu yabo imthanyelo nani benzani bona bahlala 8 days like barentile or banemizi emkhulu but mawuthatha umbheka umuntu akukho lazama khona uzama ngayiphi indlela kanti bese ngiyabona ukuthi mhlawumbe labo abashushumisa ama drugs lezo ageji vele fana ageji ningi labo vele ulithola lapho ema building amakhulu bayabheda hambani bafethu ungaze kube late uyeza umhlaka 30 sekulethi futhi osele nje lo nenkani ofuna ukubona ukuthi kuzowenzakalana phela nje and asifuna ukuthi kuze kufike le date lezi ikahle idate isini i-due date i-deadline showcase so nina hambani before i-date ningathi nizohamba ngazi i-date yabo lapho ke vele yeah sekusimbakala uzobe usuhlangene uZulu ayisobe sehlangene futhi ayisobe sesiphumile nazi mfethu showcase yeah ne na ngumthandeni phela umthandeni yazi umthandeni mfethu umthandeni uyakhula mfethu hayi umthandeni yazi umthandeni mfethu mayengakagcotshwa njengenkosi hayi mina ngiyamgcoba inkosi yana amaskandi le mfethu akekho umuntu owenza nje akekho umculo omaskandi owenza njengale yandoda hayi ibhoza le yandoda bayithathile ithathwe iGold Rush ya ibhoza le yandoda le bayomdlalisa iWorld Cup bayakufonela manje yazi bayangiphazamisa lapho umfazi hayi mangasimali nje asiye kanjalo ubonile nothi ubani hayi ngibonile ngithi mina mfethu umthandeni uthathwe iGold Rush ayazi iGold Rush angithi uyawudlala vele uHollywood oBetway Gold Rush ngazathi
i-brand yabona enalama game yabo labo 777 kanje ya ngazathi ya showcase into kanjalo emthatha ukhuzana emshonisa khona eMexico ayomela nje umSouth Africa lapho yabami njengomculi nje naye ubhila beside intombazana uTyler lo vele yabo bathathwa lengi sengisho nje thina la eSouth Africa nje skipha umthandeni kahle kahle wahamba vele ngoba uye wavula le World Cup eyayivula. Ngiyibamba. Hayi siyambongela Mthandeni SK yangithi. Yeah. Shout out lapho Mthandeni SK. Ngiyakunika. Ngiyakubongelela manje ke. Uthe sami isigqoko uyasithula nje. Uthenga isithula. Iyo lempandla besikhuluma ngayo. Umzulu ke. Andla yomzulu ke le guys. Khanda le ndoda leni. Okay. Alibona likhulu kanjani. Gcwele information. Mfethu ngiyakuzwa nika Cloud9. Yeah mfethu. Gama lami ngisacula ke lelo. Ngiyabakhumbula lapha eSouth Osizweni. Ukunesikole leso Osizweni High School. Hayi nje nendawo nje ukuthi ke nje nawe yazi ke le ndawo yethu siyaduma ngayiphi. Lokubheda lokhu nje kwabo labafana zonke izinto. Amabulalana baphatha ocelema. Suka. Into engekho nje le asiyiqhaji ngalokho kodwa nje indawo yethu ayinama ngeqhaji nje fethu ngalokho fethu kakhulu. Too much bettering lapha. Amaphoyisa nje fethu nawo kumele siwafake kodwa mfethu. Usho kanjani mhlambe like okubheda kwawo? Ya nawo yiwo nje fethu ayibabukele labafana laba. Hey kodwa mfethu kwakunzima phela ngaliza inkathi wawungenze njani wena ngempela ngoba iphoyisa nawo nomndeni. Unomndeni nawe yisi. Wa-apply most train abakutshela ukuthi wena makubhoma ngapho ushona khona. Babe ubuya le ukuthi manje lapha nazi into esukubashaya kakhulu ilo mthetho yabo mawuzoya ngomthetho vele kuba nzima futhi mawusuphikisa futhi umthetho still kuzoba nzima kakhulu yabo because let's say mhlambe beyenzeka le havoc ye gang yabo kuyenzeka mhlambe kuyovandalize somewhere somehow yabo amaphoyisa vele azofika mayefika mele asebenzise umthetho angithi awakwazi ukuthi shoot to kill yabo wadubule nje kodwa nawe afika nje nasema movie afika sesikade sambile mhlawumbe thina besenza leyo nto yabona nje angazi because even noma uyibuye movie leyo nto kusuke kwenzeka yona le ukuthi maqeda kwenzeka isini nje yabo ngaza deto vele beyiplay uyabona mfethu system bafethi iyabheda kakhulu system. But otherwise we hoping for the best ukuthi sembu phakela manje mfethu ziningi izinto kumele siyikhiphe lapha ku government sethu kumele siyikhiphe nje lemthetho esangene ebusy sicindezela la kodwa nje hayi okunye nokunye bafethu hey sobuye sikubone ngale kwe30 sizovuka. Uthini ngulalela yiphi ulalela muphi umculo wena mfethu? Mina Brian ngilalela hip hop i-reggae nayo ngiyidlala angizondi bese kuba lezi zaseNiger vela yabo leyo mculo loyo ya bese kuba uMaskandi ke obvious vela hayi akugeji. Alright mfethu thanda bani ke kuMaskandi mfethu? Hayi standard mina ngeke ngithi ngine favorites lapha yabo because le ngoma iningi ziyaphuma and zimnandi zonke zimnandi and i-favorite yami lapha cha ngeke ngithi khona ikahle ngiya ngengoma yabo mangizwile ukuthi hayi cha le yangishaya hayi boom lapho ke hayi ngiyalalela mhlawumbe ngigcine ngidownloada or ngilalela nealbum lonke lalelo artist lelo yabo like uFeza yabo shout out to Feza khona le ngoma yakhe le imzamo yeah bese kuba yipi kambe khona le mani edumile nje iziyaphuma ne remix yakhona itsini kambe le ngoma ngiyazi mina awuchazela bangazi ngizoyikhumbula le ngoma and elinye artist futhi lamaskande lingishayelayo khona lamavukane lawa amasha man la begida but omagida ngoma vele banye baqhamuka kanjani nalabo baphuma kushenge wasehlala Nkosi yebo oba ojikijiki yonke leyo genge leyo shoot namanje uphusha umuntu omnyama shoot manje uphusha umuntu omnyama yamazi umuntu omnyama umuntu omnyama ngiyayibamba mosle hamba noshenge phela phansi phezulu ngeke ngambona naye yogibela ibhanoyi lapha nalomfana umnyama umuntu omnyama vele ngathi ube eKapa
ngathi ube eKapa sure yo veza umnyama bakhe eKapa uveza lelo umnyama bakhe but yena umnyama mfethu usuka kithi yamlandelela leyamjida Ferdinand cishe behlala kuphe Springbok yini kule indawo kodwa engapha yeah but nje naye wakhona la yabo siyabonga ukuthi uyasirepresenta naye Newcastle yeah Kamisi flag ebafo fethu konke okwenzayo nje siyakuphakamisela okuhle konke fethu shout out ngibone nama jacket aba ngazi usekhipha ngibone jacket yakhe emhlophe ebhala umuntu omnyama fethu lapho seshama lona ngangayibona yazi nami kwenye ivideo igqokile yeah asisazi mhlawumbe usazowadayisa or mhlawumbe uyikhandele mhlawumbe uzoqala yakhe ibrand kanje yabo hayi makuthi uqale yakhe fethu hayi somfisela okuhle fethu hayi otherwise nje hayi si on yeah fethu siyawulalela umaskandi but nje culture wise ngi hip hop kahle ndoda yeah ngilalela na hip hop angizoni ngiyayithanda kakhulu Osman Music Caveli angibamba yeah maningi lama artists awakhona nje uyayazi le beef esimamane namaqhwela cishe ngathi amaqhwela futhi esimamane nolakha ngiyayazi leyo beef leyo ngiyayazi but angizange ngilandelele kakhulu into eyangicika lapha ukuthi ngokubona kwami ukuthi ngabona ngathi labafana laba abamaqhwela laba yabo yena lo mshoyo bawo lakhapha sho bafuna ukuthatha bafuna ukuduma ngontwana azi ngayibeka kanjani lento le bafuna basebedumile mos yeah but sikushuthi mhlambe babekhuphula status sabo sure njengonesti no Aries shuthi lento phela yavuswa ama fans vele njalo yes ama fans ke vele ahlezi or rivele bayenza inhloso ayibabisa ama fans ngenzeka kwaba inhloso but otherwise nje ngiyabona lapha ukuthi hayi no yazini le ntwana lezi ziyayishaya music ne ziyagxoba thubana amaqhwela yes maningi ukuthi angiwazi ke wonke ake ngijule maningi yeah maningi yabo so untwana kwakumele nje angayingeni ibeef ya lento le abayiqala le beef nje angayithathi ngaleyo ndlela leyo yabo because naye wasuke enganwasho wathi angazi beef kanjani la kimi igcwele ifridge lelo line yabona nje kanje ayishaya most yamthi manje wena uthi ubanike fethu wawina like nje ubani omfilayo kule beef yabo hayi mina nginandaba nale intwana lezi angisho kabi shuthi wena vibe nosimamani ne Smart Music Caveli uthini ngelaphisa ngoba baqeda ukukhipha elaphisa mfethu awuyithola usuyijayivela le ngoma le ngoma le ngilinde kuphuma i-challenge angazi noma iyo lebe ngiyibona yini kodwa nje ngizoye nami ngithi ukudlala kancane yabo ngithi ukujayivisa amasotsho hayi kuhle mfethu ngaba kuhle nalokho boy yabo shout out to futhi uDolphin DX yazi le ngoma eDolphin DX ke ngabantu sebazi Ola Capra yabo no Lo-Fi so makuvela bona sebetshe nje fethi ingoma yabo kanti lutho ingoma yale ntwana uDolphin DX mfethu angimazi igama ukuthi intwana nje yabo senokucula ngathi bayafana le style sabo vele mfethu ama ngasitholi kahle kodwa nje ngiyabalandelela amajidi yabo lapho nalapha ngithi ngazi bonke yabo show mfethu kodwa nje nasi style sabo ngisicwele mina kule beef nje mfethu ngiyahamba nosimamani kodwa intwana izami at least yeah vele ku hip hop kunjalo ku hip hop uthi ngathi intwana ola Capra mfethu yeah Mr Bully mfethu akufane nowakuveza uBully bakhe yeah li on nalo le album lakhe leli yeah li on cishe uzokhipha futhi manje ne khona ingoma yakhe engangizwe ngathi igqumi kanje mangangizwa kabi ukuthi phela ezinye bayayifihla yabo sakhuluma ngosimamani yambamba noScott Maphuma Scott uzokhipha ingoma no KO no Danya ngazi noma sebeyikhiphile yini so ke sicheck nje kodwa nje babezokhipha ingoma ngabona lapha nje kudlula phela safuna ukuza uScott because ngamgcine freestyle emotweni yakumbona ngakhumbula phela naye ngathi uyasha hip hop nyana ne freestyle emotweni lapha hayi yaxoba le yamjida mfethu sifuna ukumuzwa naye naba no Robot Boy babefihla induku emqubeni hayi loyo ke loyana uyadansa uyacula hayi Robot Boy nami ngamangale se rapper ngenza ne podcast wenza yonke into wanaye futhi utwice mfethu twice show mfethu yes sishisa kakhulu yashondisa ndoda yo promoter kamnandi ama rapper mfethu ngiyithanda mina le yafake mfethu shout outs lapho untwice
Tswaiza ithini Tswaiza show. Tswaiza show yeah. Shout out to Tswaiza Tswaiza show yakhe yeah amale language engayazi cishe ngamlingisela yabo wale ndaba kwazi language J1 ngumzulu hayi faith yabona ushunu wozulu ushunu kaZulu yeah ushunu kaZulu hayi noma ikuphi khehle ungahamba wonke umhlaba ungahamba wonke ama province kahle kahle nje ukwazi ngasho ukuthi kuqala iEnglish kuzizwe yeah kuqala qala English mhlaba wonke yeah cause yazi ngeke ngikhona ukukhuluma isiZulu yeah mhlaba wonke mhlawumbe iEnglish kwasingathi u0 yabo i0 uzayibona inamba yinama ama whole numbers noma natural numbers aqala ku0 athi 1 2 yabo so iEnglish ngayirate u0 but hayi lo 0 lo yeah 0 1 ngiyakuzwa uzulu ohlangana ngiyakuzwa yeah faith ngiyakuzwa faith hayi kuzwakele bhuti wami faith cabanga ukuthi sivale manje faith yabo yeah ne hayi ngijabule kakhulu nami ukuba khona ku show yakho Brian ngiyabonga ukuthola lethuba hey faith nami yabo lokho kuzokhathwa ke lokho hayi no ngekhathi iqhubekana yeah faith so le show sayivala manje bhana ne yeah guys sibongela ukuthi nibe nathi sizobuya futhi nenye iparty la khona mhlawumbe interview abantu mhlawumbe yabo because nasi space sakhe lo muso bese simhlanganyele nje mfethu yabo igwinya sokuba kupholoni la yeah best guys nami ngiyabonga bafethu yeah Mr Benz abanye bangazi ngobhani yeah ngiyabonga kakhulu ukuba khona la ku show ngiyabonga kakhulu ekabi nagama le show kusazoba khona kusazocatshana kusazobalisa bafethu yeah guys nami ngibonge nje guys igama lami nje ngusiphelele ngwalapha kaThwala bafethu abangaziyo bangazi ngo Mr Cloud9 abanye bangazi ngo Flame abanye bangazi ngo Mareza guys maningi amagama ami mfethu nokhanda kakhulu egcineni yabo kodwa ngibizwa unoma ubani ke lapho guys yabo yeah maningi guys kodwa nje ungangibizi nalo wena mawungibize ngoFlame noma ngosiphelele igama lami lokuzalwa vele yeah mfethu khona okuyi hayi siyabonga bafethu Janko Tunes bafethu sibongile bafethu first day Drip me tule manzi